ezibuya from the Department of Correctional Services, but the first one ozokhuluma nathi namhlanje uMr Komonde. Ngicela simshayeleni izandla ngisiza ngaphambili. Sanibonani bafethu. Ngiyathemba niyaphila nonke. Ngicela ukubingelela nakini ma-colleagues kanye nakothisha nonke ngicela ukubingelela bafethu. Lo me lapha ngikwenze njengamanje igama lami nguSiphesihle wakwaNkomondi Sibongo. Ngisebenza khona kwa-Department of Correctional Services. Bafethu abanye benu bayangazi, abanye benu abangazi. Enyangeni eyedlule ngike ngaposta ivideo. Ngiyazwakala kahle. Okay, ngicela silalela le ngane ngoba ngiya understand ukuthi le ine flop. Ngicela i-cooperation from you guys. Ngicela kube quiet ningivumele ngikhulume ngizoyibeka esayidini lento ne. Ngizwa ngithi ngicela nje ngathi kwethu ukuthi ningiphe imisuzu embalwa ngingizwe ukuthi ngizothini bese ngiyahamba ne ngingizwe nje kuphela ngizophinde ngisho bafethu igama lami nguSipho Esihle waNkomondi Sibongo ngisebenzela eNewport Correctional Services emavikini adlule noma enyangeni eziwu2 ezidlule ngeke ngaposta ivideo ngigqoke i-uniform esemsebenzini ngixwayisa i-youth nabantu in general ngobungozi bejele bafethu after leyo video of course sisebenza kwi-department akusithi akushop lengisebenza kuyo ngibreak i-social media conduct ngokuthi ngiposte i-uniform after that ngathola i-suspension mangithola i-suspension it's not ukuthi mangithola i-suspension abaphathi bami be-against into ebengiyikhuluma ku-social media. But kunama rules and regulations at department okumele wafollow engawafollow. So ngenxa yalokho usisi oyicolleague yami wala South African Police Services uzanokuhle wangicela ukuthi ucela ngize la ngizokhuluma naye. So ngicela ukusho nje amasizana ukuthi njengoba sisebenzisa imali yakho nemali yami ukuthi ngibe la going forward, angiboni ukuthi kusazosebenza imali zethu ngoba i-suspension yami bayi-upliftile emsebenzini. Number 1. Number 2, sebengisebenzise kwi-department whereby ngizokhona uku-interacta nani kanje. Ngizoba ne-access yama-resources estate ukuthi ngikwazi ukunirija ngikhulume nani. Yabo? Bafethu, ngiyayithanda into ebikhulunywa lo mfethu lo oyi-ex-offender. Ongamzwanga phakathi kwenu trust me ungayizwanga le outside abeyikhuluma la obehleke ecabanga ukuthi it's all fun and games lento ebikhulunywa lo mfethu la trust me awufisi ukuyazi mina ngibonga ukuthi ijele ngiyalazi but ngilazi ngigqoke i-brown uniform angilazi njengomfowethu lo lela mina ngizokuchazela ngokulazi kwami nje not from the point of view ye-offender ye-ex-offender ngizokhuluma the point of view yomuntu osebenza ejele okuyimina mina ngizoqala ngokuthi number 1 umsebenzi wami wasejele awuhlukile nokuthi ngisebenze crash yabantu abadala ngigada abantu abadala abanye bengangizala abanye ngiyabelana abanye bangangami abanye ngabazali abanye bangaphansi kwami mina ngesigaba ayikho into yokuhlakanipha leyokuhleka noma athi uqhamuka ngakiphi engini ayikho into yokuhlakanipha leyokuhleka ngokuthi ube sejele bafowethu ngabe umsebenzi wami ondelayo ngifuna ukuricha nina ngoba nginendaba nekusasa la likhanda nginendaba nekusasa la leyifuthi yalikhanda ingane zami zingangani ngiyazi ngipheka ngazathi nguntanga mina but ngimdala lonke into abangqoka uniform manje from ufunda grade 12 ngiyanizala nonke you understand
firstborn yami yenza grade 11 as we speak. So nginendaba nani benza wethu. Angifuni ukunibona ningena angifuni ukunibona niqhuzula amatshe aqhuzula abanye abantu before. Yabona indaba yasejele ngiyayithatha njengokudlala nihleke bengazathi kumnandi niyibone ngazathi kunokuhleka kukhona. Bafowethu ngicela ukunichazela. Imini ohamba nalabafowethu abangamafofela mabegula. Bahanjiswa yimini ezibhedlela, bahanjiswa yimini emaklinikhi. Asikho isiposho esingalethuba uhleka phela. Imini ngalo mfethu mina. Mawuthi alimkhole ngasuka laphezulu la azomphikisa ngisho. Akekho umuntu wagqoka i-uniform orange ongazohleka uba uhleka phambi kwemihlaba. Zandala ngitshela ukuthi kungani ngicela ngifika la. Ngithe ngiselokishini ngelinye ilanga. Kwabuhlungu emoyeni wami ngibona abafana abangangani begqoka i-two-piece ka-DKs, istempu engalezi itempu zasejele. Beyenza leyo nto kubukeka engazathi into eyisitayela enhle mhlawumbe ngizosho njalo. Bafethu thina sisebenza ngayo leyo nto. Ngizonitshela straight. Umuntu ongangabo umbonayo. Akekho umuntu ongasurvive i-rape ngaphetshela. Wena ungaka ayikhulume nokukhuluma indaba yakho. Ayizwa leyo. Bafethu uthi ngimtshele. Wonke lo muntu oseduze kwakho la umkhonsila njengomngane namhlanje oyibali lakho. Mhlambe mina njengoba ningilalela kanje I just saw that nabanye ngabaqale. But whoever lona eduze kwakho njengamanje nizophikisana naye niphazamise nabantu abalapha phambi kwenu. In 5 years time lo muntu obengekho empilweni yakho. Abanye futhi ukuphambana nabo ngezifa nazana. Esephumelele empilweni ngaleso sikhathi. Njengoba lonke lihleli la niphuma emakhaya ahlukene. Bancane abakhulisa omama nobaba abashadile abaproductive phakathi kwenu. Most of them kulela ama-extended families kwagogo noma kwamamkhulu noma kwamncane noma kwamalume makuyikwamani noma ka-anti like abazali ama-toxic. Most of them ama-toxic families. But manifika la nizofuna ukuzenza ngazathi lonke niphume emakhaya nifuna ukuphazamisa abantu abazoshintsha impilo yenu ukukhuluma kanje. Mina I understand fully ukuthi akusiyini lonke engizolithatha impilo ngalo. But no one izolithatha. Trust me, we are fair. Bafethu ijele akuwona umdlalo. Laphana bafethu bathola ama-anal cancer. La ngaphandle bambala abantu abathola ukuthi bane-anal cancer. Lapha iy'bosho ezinokuthola i-cancer yamathumbu, i-cancer yamasende madoda. Nga-understand? Baphelezelwa yini leyo xilongo laphana and odokotela namanesi abakha sikhulu. Kuza nayipolygam. Akushiwo kuthiwa liphumani bese siya-operate. Ba-operate wasibuka. Abanye babo baclaim ukucleva la ngaphandle libaphi inombolo yebhedari basitakhe namabhulethi emzimbeni. Lawo mabhulethi abaphilisa kabuhlungu minwali beboshile. So mina ngiyibona into yokucleva neyokuhlakanipha kwi-gangsterism, kwi-crime nasekuthenini uhlupha abazali uterrorize umphakathi. Uzohlala ungangilaleli njengamanje but uzofika la ngisebenza khona. And la uyo-understanda khona ukuthi lo muntu okhuluma la njengawe njengamanje enye iversion uyibona lo. Mase ngigqoke i-uniform angiyona lento uyibona lo. Ngenye into different program and ongeke uzuyithanda. So ngenza wethu asikhulumeni iqiniso njengoba linjalo. Into yokuqala efaka i-youth kwi-crime. Njalo into yokuqala efaka i-youth emajele. Number 1, i-mother of yonke lento poverty. Sabantu abamnyama siphuma kuma-societies ahluphekayo. Siphuma emakhaya ahluphekayo. I-poverty yona i-driver abantu abaningi ubafoli begcine besemajele. Number 2, ama-drugs, anything e-narcotic, anything e-alcohol. Lezo zinto ama-factors aletha abantu abaningi emajele. Ichita wami ngibona i-majority enila kuwama-jails. Machita athi ngimtshele lento. I don't care ukuthi ekhaya ngikhulela esimeni esinzima kangakanani. Ungalingi kube ne-excuse ukuthi uhambe wayoganga ngoba ufuna ukuxosha indlala ekhaya. If ufuna ukuxosha indlala ekhaya ngempela, hlonipha lento oyigqokile. Yenza lento ekumele uyenze kuma-premises alento oyigqokile. Mina ngizokutshela straight anginabazali anginababa. But ngizokutshela futhi ngokukhulu ukungasabi. Angihlupheki. Angisile angiyiboni mina ngizintandane because ngasebenza kusakhaya.
Mina ngihlupheka by a long shot wami. Angikho rich. Don't get me wrong. Ngikude nokuba rich. But ngikude also nokuhlupheka futhi. So mangikhuluma kanje nami machibosi. Angizeni uzongcela ukuthandwa yini. Angizeni uzongcela abantu abakangibathola laba ama-colleagues zami. Whatever lengenza ku-social media, angifune ukuthandwa, angifune ukukhokhelwa. Buzani usizo organize ukuthi ngicine ngifika la. Ukuthi ngimcharge imali. Angidingi ukukhokhela. Lento ngiyenza ngoba isenhlizweni yimi mfethu. Ngibhlungu ngokulongiphelezela izingane ezincane ziyodla oprep labekade bakhonjiswa yilomfuthu la. Ngibhlungu ukuphelezela izingane ezincane zingena ngaphansi komshini ziskenwa yabona ngangingayazi into ekuthiwa ikhethe. Namhlanje ngizokutshela ukuthi kuno chemotherapy, kuno radiation, kunazo kuno boost, so lezi zinto sengizazi because ngiphelezela ama-offenders makiwa la. Ekhaya ngithi ayekho umuntu ongaba nekhethe, but namhlanje ngizokutshela ukuthi ikhethe isuka la yini. So machimbo sithathana ama-studies enu serious. Ungagangiswa ukuthi ufuna ukushintsha isimo sasekhaya kini. Ukushintsha kwakho isimo sasekhaya kini ukuthi uthathe ama-studies akho serious. Apart of ukuthatha ama-studies akho serious, kwi-black society nento engakhulunywa enough. Bafethu awuphumeleli nama-academics kuphela. Leyo nto thiwothisha ngicela ukuthi ngicacisele leyo. Phakathi kwalabafethu labo abanye babo baphumeleliswa iy'ncwadi, abanye babo baphumeleliswa imisebenzi izandla zabo. Lapho maseqedile nje inkosi ngilindele ukuthi ushaya. So engifuna ukuyisho kubantu abahothisha nabantu ababazali. Ngicela ningiphazamisa mfethu. Ngiyashesha ukudistracteka, ngicela nibe quiet ngizoqeda bese ngiyaphuma. Kwi-black society kulento esingayikhulumi enough. Akuyena wonke umuntu ophumelela through ama-studies. Umsebenzi wezandla kuyaphumeleleka ngawo. Ithalente kuyaphumeleleka. Thina emndenini wabantu abamnyama, ku-community abantu abamnyama, asikwazi ukuthi sibone ingane ukuthi lo engaba muhle ngokuthi abe i-mechanic or abe muhle ngokuthini. Sifuna uloku esicindezela ingane siyibone ukuthi ayiboniswe encwadini. Bothisha nina nengqondo yokuthi ngiyazi wonke ama-department anama-close bafethu. But lento yokuthi ingane over 16 anikwazi ukuyi-recommend ukuthi iye kuma-specialty schools, nibe nibone ukuthi iyafeyila la. For mina yenza umzali leyo nto ngiyibona kokucindezela ingane bafethu. For mina yenza achita lalelani bafethu. Bafethu, whatever nizoyikhuluma lento, cela ningilalele, whatever nizoyikhuluma, if niyahambisana nanoma nifuna ukuhleba, cela niholde bafethu until ngiqede, yabo. Because lento engiyikhulumayo isazoyazi. Baningi abantu abangilalele la, nalama video ashuthwayo asazoreacha abanye abantu abayiphathi mandla somewhere. So ngicela ningangiphazamisi ngoba ngizolahla ifocus ekule engiyikhulumayo, yabo. Ngicela bafethu ningangiphazamisi ngane zakwethu. Maseqedile la nohlebha khona, it's fine. Na into engifuna ukuyisho. Njengoba ngime lapha phambi kwenu, angimile esujele kuphela. Ngingumzali njengoba ngichazelile ukuthi nginganzala. Lento yokuthi ingane mayisina 16 years ayibisa-recommendeka ku-special school. Leyo nto ngiyafisa ukuthi iphinde i-check-isiswe. Ngoba sibreeda osikhotheni nabantu ababulala umphakathi abaningi masilokhu esenza leyo nto. Sazi kahle ukuthi singamane siqashe ngesithupha, ngikhuluma nani umsebenzi ka-government. Ngamane niqashe ngesithupha manje nithi ingane mayisina more than 16 years ayi-recommend kulesakole. Maningi ama-rules abhendwayo nama-department esisebenza kuwona, lokho niyakwazi. But lawo ma-rules ngibabhenda makuthanda nina noma makuzobhenefitha nina. Iy'ngane lezi ey'khona zingaphenduki osikhotheni, zingaphenduki amajanki ney'bothe endaweni ngokuthi khona abantu abangaphiki ukufunda. Ku-understandeni lokho. Labo bantu abazona iy'dumo. And labo baphika ukufunda makungathiwa sekiwa lapha practical. Uthola ukuthi bayasala endabeni bakhothela izidumbu. Ake nifunde ukunature ezinye izinto ngaphandle kokubheka ama-academics straight. Cela ukudlula kulelo point. So bafethu into engizama ukuyisho nayo la ngifuna ukuya khona. Thina singabazali kune-role ekumele siyidlale. Kune-role ekumele siyidlale ngenkani ukuthi ubani olimalayo, ubani onyathelekayo, anginandaba naleyo. Kune-role zabazali ezomphakathi ekumele siyidlale. Kune-role as a uniform member. As umuntu ugqoka i-uniform, kune-role ekumele ngiyidlale ku-society. Mina ngebhadi nangesho ngijabuliswa isalari ye-15.
bese ngikhohlwa ama-atrocities nama-illnesses engiwabona kwi-society. Angisiyileyo membe ejabulisa ukuthi nge-15 mangihola bese kuphelela lapho. Kule crew yalabafana abagcwele la ngiyafisa ngelinye ilanga babona begqoka ubrown. Ngiyafisa ubabona begqoka ublue njengabafowethu. But ngokungabi naqiniso, majority yalabafowethu baenda begqoka orange. Sa-idolize imibhedo, sabazali, konke. Ubuke kunomuntu onomzali la. Umzali wakho mbhizinisi ama-challenges ku-TikTok. But umzali wakho akakaza post i-video e-educational to youth. Ikutshela leyo nto umzali wakho. Nawe mzali, othisha bethu zamanje senaphenduka ama-content creators. Esikoleni nenu kuyoshuthi i-content. Esikoleni nenu kuyosweka. I-wrong leyo nto leyo. Anginenda ukuthi ubani nyathelekayo ekoneni manje but iqiniso ukuthi lezi ngane nathi kule phathi kumele siyidlale ezabazali ezobhuti ezomalume kumele sidlale i-role ethile for labafana ukuba bakhule beba amadoda. Ngiyadlula la. Enye into engingayithandi futhi majida ngizonitshela yona straight kanje. I-society kunalento eyenzakalayo ku-society ekuthiwa i-social engineering. Bafuna ukusivumisa izinto ezi-abnormal zibe normal, bese zi-normal zibukwa ngathi zi-abnormal. I can tell you like ngaphandle kokusaba phakathi kwethu ngoba nabafana nodwa kanje. Ey'koleni kulezi iy'kole engifunda kuzona kunothisha besilisa abakwazi ukushayela iy'ngane zabafana kanje. Bey'fundisa ukutabana, kudayiswa le-agenda yokuthi iy'tabane zinemali. Kuthagethwa labafana basemakhaya ahluphekayo banikeza i-agenda yokuthi iy'tabane zinemali. Njengoba kunaleyo agenda kwi-society bafowethu i-homosexuality udoti wena period. Angikhathali ukuthi ubani uthini udoti wena leyo indoda ayisoze ibe umfazi kwenye indoda. Indoda ayisoze ibe umfazi kwenye indoda. Angikhathali ukuthi ubani uthini, angikhathali ukuthi amalungelo kabani athini. Bafethu ngicela ngingakuphazamisi le. Uma ukuthi uyazizwa lento ofuna ukuyikhuluma mfethu ngicela uphume le. Ngikhuluma nawe lapho ngiyakubona nje ukuringa. Awunento ufuna ukuyiringa ngothanda ukuthi usiphumele. Ayibalulekile ngaleyo ndlela ukuthi ungaze ungiphazamisa. Ngicela ukuthi usiphumele mfethu. So, nayo ngisho bafethu. Ngale ngale le homosexuality, udoti wena le I don't care ukuthi ubani uthini. Ningafoli le trap, akunayitabane ezinemali la. Imali semaphushweni akho yenza amaphupha akho i-reality. Uyoyithola imali lapho. Enye into futhi kunothisha besilisa abashayela iy'ngane zamantombazane esikoleni bejona ney'ngane imgoqoyi leyo. Khuluma kanje straight futhi onenkinga vele ubala ngoba labo othisha abajona ney'ngane zesikole abayi-understand i-damage abayenza ku-society. Ingane yami izongihlonipha kanjani ukhwelwa umuntu olingana nami? Ingane yami like ngikhuluma iqiniso lamagama engakhulumayo wayona inkampani yakwenza ukusho. Othisha ke nibe othisha enganeni ngiyeke ukuba usebenzisa ubushimane nisebenzisa ama-position ukuba othisha nijona ney'ngane ey'underage. Ubani ke futhi ngifuna ukunitshela le ngizoyikhuluma out loud. Kune-production company engibhizi nayo njengamanje. Ngizonithagethe niwothisha. Le nto yokulala ney'ngane zesikoleni must come to an end. Nisimoshela i-society ngale nto eniyenzayo. Nina amadoda ningalonge ningene emgebengeni ngoba nithi nifuna ukubheja amantombazane. Intombazane yakhuliswa ubaba o-productive no-present empilweni yayo ayimuva ama-assets omfana. Ayimuva imali yayo. So umuntu ongazange aze abe nobaba o-present empilweni yayo wena noma ungenza okungakanani awusoze umanelise. Usani ufuna uzenza amadoda nakungamele kube amadoda. Ubudoda bakho buveza ukuthi amaphupho akho abe i-reality futhi yakho. That's the only way ukumvezela ukuthi uyindoda. Stay away from amadoda and prove into ezokutshela yona. Le ntombazane ucabanga ukuthi yiko konke njengamanje empilweni yakho. In 5 years time intombazane iyobe ingayi-AIDS. Iyobe imuve koni nabanye abantu ngaleso sikhathi ababe be-relevant empilweni yakho ngaleso sikhathi. Ungabambezeli impilo yakho, ungabambezeli amaphupho akho. Ngokuthi le ntombazane yiko Efethu mina ngakhulela eMnambizi namhlanje ngiphila full time eGoli.
mangakho amantombazane engihlangana nawo amantombazane awapheleli la ekhangala la ukhona kukhulu okulindile ngaphandle mfethu bro ngiyafisa ukuthi nonke ngelinye ilanga nibe nawo amagama ukuthi ningaphambi kwabantu kanje ikhulume le ukuthi angihlupheki angigangi mina ngisuhleze strategi uzothola bugebengu ene nawe ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi uyikhulume la ngaphandle kusaba ngicela nifunde ukuyithanda majitari nifunde ukuyihlonipha nibe nevision ngamaphupheni ninga-idolize crime ninga-idolize igebengu majority alabantu ama-idolize anisitshela ukuthi awungitsheli lokho yekwasho kwathi uma kanjani hamba uyombheka ahamba naye nekadoktar lowo muntu niyo-check ama-chronic disease thatha nginuye nami kadoktar nalowo muntu kanje sibonge ukuthi ubani onesifo between mina naye u-idolize udoti so leyo nto athi nifa emakhanda bafethu iy'mpilo zenu la ziyoshintsha khona and enye into ebengangitshela yona nje as a big brother kimi angiyazi ukuthi angeke ngimvimbe ukuthi ngingayenzi leyo ngeke ngimvimbe ukuthi ngingajola angeke ngize ngikwenze lokho but engizokutshela wona bra wami as out ne kubalulekile ukuthi uzakhe wena kuqala abo mina njengoba ngiyimi kanje mina yikho intombazane ephila ngaphansi komthunzi welanga engadingi ukuthi ngikhiphe imali ukuze ngithole i-attention yayo mina the way ngisibhilde ngakhona bro wami it's either you take me or you leave me bro mina ngile out e-confident enough ukwazi ukuthi noma ngathiwa ngiyakushela intombazane ungireject kunamantombazane amahle kakhulu nawe ngathi bangashela kuqona i-confidence bafethu isuke ekuthenini kumele wazi ukuthi i-confidence bafethu isuke ekuthenini kumele wazi ukuthi i-rejection uzoyifeyisa ne i-rejection wonke umuntu olayo uyayifeyisa i-rejection akekho umuntu ngaphandle kokushela kuphela nakuzinto esiyi-try life ungatry ibhizinisi ungatry noma yini i-rejection ikhona everywhere but i-confidence ifike inqobe la mawuzowazi khona ukuthi whatever rejection engihlangana nayo angikwazi ukuvana ngoba ngisengathola okukhulu nalo so akunamali eyothenga uthando empilweni yami zakhe wena and ube knowledgeable bra ube knowledgeable ngento eningi ube nemali uyobona ukuthi asikho isidingo sokuba uthando bafethu ngithanda nonke nginifisela konke ningifisela kona and engicela manje nje ngithi wait Semvara bafethu ne ngangingekho aware man-create i-TikTok account ukuthi iy'nkulumo zami engiyikhuluma lapha kahle kahle iy'nkulumo ezilwela eboy child yabo leyo nto ngiyithola makhamba isikhathi abantu bele bengitshela nabengisondelene nabo ukuthi kahle kahle ngomonde wena ukhulumela ingane yomuntu wesilisa bafethu asingitshele mina ngithanda kungenina kuphela wonke umuntu oyiyouth kulekhanda ngiyamthanda noma and nginifisela ikusasa elihle musana ugravitate towards izinto ezingezinibhenefithe in future nifunde ukuyithanda nifunde ukuyihlonipha uNkulunkulu abe nani bafethu salute